Yes. So ufika wamblock awu-3 wajike lapho wena futhi wamsendela friend request. Send friend request. Amantombazane shuthi abasukeli mabethi siyahlanya ne. Well, not really. I mean, honestly, I ain't for. Ima ubumblokelani if uzophinda umsendela request? Cha ngaciwele into ngayitshelwa unkanyisa ukuthi hayi ngoba futhi nasesikoleni waye because wayesaba engakhulumi nami. Wayelokho ephathisa unkanyisa ngoba nawo unkanyisa usuyangifuna yabo. Udla wase next chapter out of 10 ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba 2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Ngise next chapter ubucabanga ukuthi nguphi? eBaker. Cha akuyona iBaker le, but uyakwazi ukuyitholela isinkwa sakho esithi wena right here on I Have a Crush on You. Greetings and welcome to the show. Igama lami nguSine kwakanene. But of course, if you are phela semhlabeni elifanele nawe gets to call me under my 2K and nami ngi2K. You're watching Select Africa TV and this is the channel where you can find yourself some young love. Uma ukuthi ufuna isinkwa noma croissant engeke besilume isinkwa sakho, I can promise you that. Namhlanje on the show sibhalele uSibo uthi ufuna uzama who is or who was his high school sweetheart. I don't know how that works, but we are about to find out. It's kind of complex, but come with me. Let's walk this journey together. Please remember to follow us across all social media platforms. Subscribe to this channel right here on YouTube, and write to us on the show. This is the email address that you need to use. Gobi Select Africa TV is Oxeta. But without wasting any more time, I guess ngene sizosota out noma sizoseta ikhaphula namhlanje esizengayo athi ngikusethe ngilandele. Sanibonani, igama lami nguSiboniso. Ngize kule show ngine crush kumuntu owesifazane kuthiwa uZama igama lakhe. Ngaqala ukumbona esikoleni high school. Ngathatheka kakhulu. Kodwa nje ngithe recently sengibheka ama Facebook post izinto zawo Facebook ngambona kwa ama friend request evela lapho ukuthi hawu lo sisi usakhona kanti ngine crush ngaye ngiyamthanda kodwa ngiyamsaba futhi ngiyasaba ukumtshela cela ukuzomcacisela namhlanje. Mana Sibophethu waba ne crush kuyena high school? Yebo. Nangajola wamshela? Ngangisaba ukumshela. Owabane kwababa? Ngabe kwababa ya. Na enyuvesi nasebenza namhlanje not namhlanje but wasawambona ku Facebook yaphinde yavuka futhi crush. Isivukile la isimile futhi isemengenyana. Ukuba umbona nga Facebook mocabanga ngabe sasekhona? Ngibona mhlambe sasidalelene ingakho ngikwazile ukumbona lapha no Facebook. We belong together. Wow, ngiyaqala ukuzita nje kuthi umuntu amfuna high school namanje usamfuna wathandani kuyena high school. Mfethu ukuyiphatha kakhe yabo. Mina ngumuntu ongaphaphile kakhulu, ngumuntu oquiet, so yena wayekwazi ukuthi amhloniphe uma ngikhuluma naye angilalele yabo. Angafali nalama amantombazana ayitshela ukuthi uzama ukuze idlalise vele itshele ngawo. So nje mfethu ukuyiphatha kakhe nokuthanda kakhulu. So ku Facebook na edana as friends. Ngabona i-request yakhe. Why accept? Ngayi accept emva lokho ngalinda yena ukuthi ayi accept wagcina accepted. So have you guys spoken mhlawumbe ku inbox? Sikakhuluma kakhulu. Mucabanga usakukhumbula nje yena? I think so angikhumbula ngoba isithombe sami uyasibona kwi-profile picture yami iyavela umuntu uyawazi ukubona. Okay. So ngizama ukuchecka la ukuthi uma ucabanga uyawabona ama post akhe? Siqale lapho. Ama post akhe ayavela ama post akhe. Uyapost umuntu opostayo? Umuntu oposta njalo. I'm asking this because ngifuna ukubuza ukuthi uma ucabanga is she still the same person that you fell in love with at high school? Ngoba phela kuyenzeka ukuthi mase sikhulile siyashintsha izinto wawuzenza high school ezinye awusazenzi, ezinye ubungazenzi usuyazenza bawusene lo muntu athi uyena kuqala. So ngizama ukucheck ukuthi ngokujaja izinto ayipostayo, would you say ikusaselo umuntu omaziyo noma mhlawumbe kunokuthizo sekushintshile ngaye? Ngokuwa kwami umuntu yena osayibambile ngaye leyandlela ayibambe ngayo eqaleni. Umuntu oyiphethe kahle izinto ayiposta akavele semaklabini, akavele mhlawumbe ehamba nabangani abaningi, akavele mhlawumbe ephuza utshwala. So le ndlela engangibazi eyiyona ngiyajabula ukuthi usayigcinile eyiyona. Shuthi uma ungafind out ukuthi uyaye emaklabini ukuthi akapost shuthi ungaphohlonga inhliziyo.
Baphela na Kungamele- kusanokwenzeka phela ukuthi umuntu akayipost indoda yakhe akusho ukuthi akanayo ukuthi akapost otshwaleni akusho ukuthi akayi. Kungamele sihlale phansi naye sikhulumisane ngithole kahle ukuthi ngempela uyakwenza into ngoba angicabanga ukuthi umuntu kanjani ngoba wayemuntu oyesonto ethanda ukuyela esontweni yenze zonke lezo zinto namanje ngisabona upost izinto zakhe isonto. Okay. Last question before ngikudedele siyombona. Usually kuthi umuntu wesilisa mayekufuna isikhathi eside kumele umsabe. Kuthiwa after God fear man. Yeah. Umfearishe times 50 mewukuthi uyazi ukuthi kade kufuna isikhathi eside wena wangamqoma ngoba futhi lazomqoma khona usezokhava isikole ukuthi vele ubumlindisile uzokhetha akakuvuruvayo. Would you say that's true or false? I wouldn't say it's true because abantu bahlukahlukene mfisi kakhulu. As futhi kule minyaka esesikuyona manje mina sengikhulile naye emdala yabo. Ngoba naye seqedile esikoleni ngicabanga senaso isikhathi sokudlala nami ngisela isikhathi sokudlala. So sonke manje singaphezulu iminyaka o30 sesizamela ukuthi impilo yethu ibe ngcono yabo ibe right singalibele sigangu data lo phindulu uyo data lo nami manje sengibheka ukuthi ngifuna umuntu oyedwa ngiyathemba ukuthi naye emqondweni wakhe into efana naye la ngoba iminyaka yethu ayishiyana kakhulu sicishe silima Manje mawuthi sonke sesineminyaka o30 ubala nathi nama2K phela. You can't do me like that. Ungangifaki lapho yinini. I wouldn't know. Nini na30. Nangekanga lona. Alrighty, multiple years of a crush as a high school, let's say sweethearts. Let's see if that crush can be revived namhlanje asazohamba kanjani, but there's only one way to tell. Ukuthi simlanda uzama simbeke la sibona ukuthi usamkhumbula yena uSibo number 1. 2, uthini ngala ma feelings amadalo kwakusaphila ngisho uMandela boso I'm sure waye high school mhlawumbe nango 1940. Akukho kude kakhulu lapha ngabo Nibadala phela siboni badala. Yeah. Akukho kude kakhulu. No ngiyadlala, but let's see ukuthi uzama uzothini ngale crush. Ungayindawo, you're watching I Have a Crush on You and this is Select Africa TV. Stay tuned in. In the famous words of Kendrick Lamar, the blacker the berry, the sweeter the juice. Yabona ukuthi so dark dindy, asikho sweet siyababazisa. Alright, kama lami kusine. Sawubona ngisakubingelelanga ngibhizi ngifuna ukudrop ama punchline. Ngiyakhuphuka manje. Uyaphila tatewethu? Ngiyaphila njalo. Right. So igama lami ngusine, ngwakanene. I work for Select Africa TV. The reason why ngikufonelile ngacela ukuthi ucela uzohlangana nami la next chapter is because sishuthi show njengamanje. It's called I Have a Crush on You. So njengoba ngikulethelana ke uyahle kusuyayinqaka ngikulethelanga ngoba somebody has a crush on you. Unjani? Hathi ngithole lapho uqala ukuthi nje how are you feeling? Hey, ngiyaphila, I'm okay, I'm fine. Ngishocked nje. Shocked. Ushokho ukuthi khona une crush kwena noma ushokho ukuthi ukulethela? Cha nje idrama engaka ubani yena loyo? I can't reveal ukuthi ubani, but you'll see him in a few minutes. Ngoba ukhona vele already. So ngizokwazi ukuthi ngimuthi pull out. Ukhona nje somewhere la. Mhlawumbe usumbonile ukuthi awazi ukuthi uyena. I don't know. But uyathuka. Yini ndaba kuyishade zakhe akekho no romantic nje ungenzi ungamcabangela ukuthi wenze into enje. Well, ayiboziningi isheli bafana. Chiswe! Azikape wena ke nje. No bakhona bayafana ukuthi nje zothemba uthini umfana kwethu. Ngoba abafana bayafana ake osathemba umfana ngo2026 angazi uhloseni. Kwasho something Soweto ewumfana naye ukuthi abafana bayafana engahlanye. Bafana. Engahlanye. Kazubani lona kazubani. No uzombona manje. I just wanted to check ukuthi right. Can you go ahead? Ngoba ukhona angikwazi ukureveal ukuthi ubani, it has to be a surprise for you. But most importantly, I wanted to check ukuthi right ukuthi singaqhubeka with the cameras and the recording. Are you good with that? Nama camera. Oh serious. Yeah, serious ukulethela icrew yonke ne team siyabo sonke njengoba sibaningi kangaka nje kuzelwe wena usingaye. Hayi. Cha senjoke umbona hayibo. Okay, awuthukanga? Nginovala and I'm curious at the same time, I don't want to lie. So what is for you, what is the worst that could happen kule dates? Njengoba uthukile nje yini kahle kahle kuthusayo? To be honest, I don't know. Right now ngibukwa uthebu namakhamera nabantu abangibukayo. So
Angisho ukuthi phela I'm just puzzled. Just puzzled. Okay, can we redirect a puzzle yakho to somewhere ezoba useful khona bongoba unama nerves? Cela usale usutshela abantu abangaka subscribe to subscribe to this channel so that bezokubuka nje kahle ushelwa. So you can show them how it's done. Ngoba thina shelwa njengawe. Thina sibona uvuka usuku relationship nomfana ubona ngaye sethi baby ungazi nokuthi ngijole nini. So wena ngoba usheliwe you are so lucky. You know? So can you please tell them to subscribe? Hi guys, my name is Uzama. Ngizongicela nje ukuthi please subscribe on the YouTube channel. Yeah, follow us on social media. Follow us on social media. Yes, follow us on social media. Okay, so while they follow us on social media, Umfana is about to follow you. So are you ready? I think I am. I think I am. In 5, 4, 3, 2, 1, let's bring him in! So wona khona. Unjani? Sure. La mfethu ade ngibhalile ngine crush la mfethu. Ngine crush ngawo. Ayingivele kanjani ukuthi crush nami. Ngiyakutshela ngempela. Ngiyakutshela. Kade ayiqala lento yakho. Angiserious ngempela ngidlala. Manje serious ngithisela leyo nto. Yeah, ngiqinisile. Awubheji ngami lo. Usakhumbula kudala esikoleni sisafunda nawe. Ngikhumbula esikoleni wena ngiyakhuluma noNkanyiso umfana sazwana noNkanyiso. Nani ngishela noba ukhulu uNkanyiso. Kanjalo. Kodwa ke mina sengikhuluma ngawo ngesingamo. Ngithembekile ngithembile sangiqaba. Angikhola nje futhi ngathi ngiyaphuka. Mfethu Zama sengimdala manje yabo. Ngoba ungibona sengikhulile akusafani nasekuqaleni. Ngikuthanda kwangempela. Wena. Yeah. Ayingeke. Sengimdala ngizama ukunakekela uma uhlala yedwa ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi nawe uthi uzokwazi ukuthi umsize uma ekhaya. Manje wena mdala ngawo na intombi. Intombi, intombi. Ade zikhona intombi kodwa nawe uyazazi le ntombi zamanje. Yabo. Ayingiyangikhola bana ingeke. Ngiyakutshela ngempela iqiniso ama-2K ayahlupha yabo. Ufike ulibambe manje liyaphunyuka kusasa. Yabo lona. Kulawela ngoba sakhula nawe kudala ngiyazi ukuthi ngeke ukuze ungibhonke. Ngifuna ngokuthi ungibizele lana so. Hey, bro, ngibizele lana, ngibizele uzongitshela lokho. Ngiyakuthusa into. Uthi nje kufana naqala. Angeke. Mfethu uyangazi ngikhule phambi kwakho. Ngilonely mfethu. Ngilonely. Yabo. Lonely wena doma eke ogel bekhethe ngaya. Hayibo. Nento manje okujwana esikoleni. Ama-one stand lawo nawe uyawazi umuntu niyahlangana manje kusasa seniyahlukana. Khona ngazi ngeke ube one extend. Ngiyakuthembisa lokho ukuthi ngizenza iqiniso. Talk is cheap. Bafana baseThekwini ngibathembi nje shame right? Angifuni ukukhuluma manje. Indaba usho njalo. Uyazazi indlela ukuphila ngayo uyazazi. Indaba kuhluke ngani yini ehlukile ngakho. Mfethu mina uyangazi ukuthi ngumfana oquiet, ngumfana oyithulelayo so nazo nje lezi intombi lezo ngisuke ngisaba ngisho ukuthi ngiyokhuluma nazo yabo. Hamba abantu esuke ngihamba nabo noma abantu esuke mhlawumbe siyophuza nabo. Hayi ukuthi abantu engithandana nabo yabo into serious mina sengifuna into serious manje. Manje profile picture umuntu esifaza ngani hayi ngiyekuwa nje. Ngizomnika u-D2. Ngiqale phansi. Ngcono kodwa ngoba sesiyazana manje akufani njengabantu abangazani yabo. Sesiyazi. Kufana nomuntu abaqalayo ukubonana mhlawumbe sithini siyaqala ukubonana kephi. Ali thina sazana sike safunda ndawonye sengikubona nje manje ku Facebook usuqhamukile isithombe sami sawo. Lo muntu ngiyamazi kudala. Yabo.
manje sekubuya wonke lawo ama-feelings lawa kudala kodwa mfethu Ima-shots wena ukube uFacebook awukungaba ungitholanga. Buze ngithi bengizowazi kanjani. vele ade ngangithanda ukukhuluma nawe ukuthi ngalesa sikhathi ngangisashawa umngane ukusaba yabo Nabe nabheja ngami ngani ngami. hayi Hey, angithembisa kodwa izokwenzeka le nami umuntu engicela naye njengamanje. Ngifakile ngivele ngisho ukuthi ngithandana naye. Kuphi uzofika nawe ukuhlukile? Ngiyabafana. Kuthi abafana baseThekwini. hayi phela sifani mfethu yabona nje ngoba sihamba sisonke nje kanje akuchazi isigama kasho ukuthi abafana akuchazi siyafana asifani Nayingane? ya ikhona ingane Umangala. ukhona ngani ukuthi sesahlukana nathi sahlukana sesahlukana kudala sathi sahlukana nginengane eyodwa mfethu ethi fana umuntu onengane eziwu-2 eziwu-3 ngingane Kusho ukuthini pho kumina ngabe Sisazi- enye sizokwazi ukuyithola nawe nje hayi ukuthi mhlawumbe sengilentuzile sizokwazi ukuyithola nawe Kusho ukuthi ufuna ingane mina. hawu Sizadlulile lezi zinsuku sizaphela nje. hayi awusho ugcine nini lapho ngakiyo Angisayi sengihlezi ngidlalela endlini nje angisayi. Ngaqathi. awusayi hayi okufike lapha ngasekhaya bese ikhona into engifuna ukubonisa yona bese Ngitsani. We. ecane nje ecane nje kuphela ikhona into engifuna ukubonisa yona ecane no mfethu indlela engiphila ngayo ngihlala noma umfana sekhaya bese usamncane uma kodwa usemdala kancane manje ngithanda ukuthi umuntu ozomsiza ngasekhaya ukuthi abe seduze kwakhe ngoba usekhulile yabo kodwa ngibone wena ngakubone umuntu esifazane noqotho othembekile ukuthi hayi ngakwazi ukumsiza uma Bosakhuluma nje ayicabange abangithusi. indawo Akhuluma nje ngazi nganzo yona ukuthi ngazi ngeke uzuwe. hayi phela mfethu Nonke ninkinga ukuthi nonke nisho njalo. Nonke nisho njalo. Plus wena ingakwazi ukukhule ukuthi nje wawungani. hayi umuntu uyashintsha zami into ezazenzeka kuqala namanje ayisafani umuntu uyashintsha mina sengikhulile manje sengishintshile ngifuna ukuthi uqondise impilo yami yabo ngeke ukuba lonely nomzamo wedwa njalo ngibele ngihlele endlini yabo lento leyo ngithembisa thina sami sizophatha kahle Ngizesithondo sakhe ayibuka ngithembisa ngizophatha kahle buka nje manje awunankinga usiyavumela ukuthi ngibavela ngesazi khombisa ukuthi usumuntu wabo usumuntu wabo already umuntu wami le nginaye ngijula naye ngimenze njani inkinga yena abafana understand futhi mina ngibe namadoda ababili ngibe naba-boyfriend awusuku kanjani akuzwa ukuthi ubani ostrong phakathi kwami naye lo mfana kuzocaca shothi ukuthi ubani osalayo noma imina osalayo or noma uyena osalayo kuzocaca lo manje uma wakho akazi makoti nje akazi ntombi akazi uma akazi muntu wazi uma ingane yami umdala kuphela sesahlukana futhi naye uma ngalakho mdala kunengane engaki hayi yodwa ngani umfana wami una-10 years una-10 years ya una-10 years una-10 years angeke sizocabanga Xolo sofonela ngizocabanga kanjani mina ngikhona la ngithatha isikhathi sami ukuthi ngizohlangana nabo into eyenzeka manje ngicela ukuthi ungale manje noma ungivume manje anginaso isikhathi phela uma ngikho ngikale manje ngivume manje ngathi ayibo ngicabanga ukuthi nami phela ngidinga isikhathi sokuhlala phansi ngicabangisise because le decision engizoyenza njalo injani decision ozoyenza
inzima kakhulu nje mina ngiyasho ukuthi ngiyakuthanda ngoba ngikubona kanje ngiyasho stress ukuthi ngiyakuthanda ayikho into engikufihlela yona ngiyakuzwa lokho bathi bear in mind cabanga ukuthi nomuntu engitshela nabami xa sengishiya umuntu wami ngizongangani ngizongifuna ukuzimeza ngazi nawe class wena ngiyakwazi esikoleni ukuthi umuntu oyintombi nje intombi kanjani bese mina ngangithithizela kanje esikoleni wena ngangithithize esikoleni ngisaba ngisho ukukhuluma nanawo amantombazane awuthi kanjani nanibhetshe kanje nokanyiswe mina hayi ithuba nje ngizolithola manje sengizokhuluma nawo manje sekuphela isikhathi esidiyane nami sengikwazi ukuthola amandla nami sengikwazi ukuthola ukuthi yawo isibindi sokuthi ngikwazi ukuzokhuluma nawo inkomo sezikhole ekhaya kakho ngifuna ukusondelisa ekhaya kancane inkomo sezikhole inkomo ekhaya yabo cha mina into engiphatha kahle into engistressayo yeah ngithela and nabengazi ukuthi sizokude kanjani ya phela ngikulethela kule ndawo ezinhle baby I know ngiyabona ngifuna kodwa nje abantu ababukayo abantu ababukayo umhlaba wonke drama kodwa sizojwayelana kancane futhi usingazi usenzala kancane sizojwayelana ayakho umuntu ongasimjwayela yabo ithi number yakho ngipha ngicela number. ungangibusuku ithi number ngifakela la phakathi ya WhatsApp WhatsApp okay ngizama ngicela ungangipush bantu hayi yari right yari abo wangigila mfana wangigila Bantu mami ngizonichecka ukuthi konke kusahamba kahle. hawu zonke zomoto Hayi ke mama yabona ko unginika le response onginika yona kushuthi nje sihamba ngolayini. hamba kahle yonke into Okay ngiyabuya kuwena zama ngifuna ukuchecka ukuthi mosubona ukuthi usibo i-reaction yakho was it what like did you expect ukuthi ungabona umuntu okade kanje wamgcina? Ubusambona nje siqale lapho noma ungasambuza ngicela kokunayo. ukutshela ukuthi ngambloka kawu3 kuma Facebook bami Umblokelani? friend request looking single because what happened was sifunda la esikoleni sifunda wethu babheja ngami nomngane wakho uNkanyiso ukuthi uba uzoqoma kuqala kanje but yena wayesap you understand kodwa ngagcina ngitholile uNkanyiso wangitshela ukuthi babevele bebhejile Unkanyisa utshela nje useyinile ibet. hayi angijolanga vele noNkanyiso kodwa nje ngikwa confess uNkanyiso so I'm like ayo esikwenzalani ngaxa ngase ngamsendela ki friend request nje sesibadala sesimi nje just to as a friend bengayitshela ukuthi ayibo umuntu So ufika unblock awu3 wajike lapho wona futhi wamsendela friend request. friend request Amantombazane futhi abasukeli mabethi siyahlanya ne? well not really mina honestly I gang for Ima ubumblokelani if uzophinda umsendela request? cha ngaciwe lento ngatshelwa uNkanyiso ukuthi hayi ngoba futhi nasesikoleni waye because wayesaba engakhulumi nami wayelokho ephathisa uNkanyiso ngoba nawo uNkanyiso usuyangifuna yabo so nje ngave ngaba confused ngaciwa nayo leyo nto uthi indaba lokho esengixina nje ngamalokho ngave ngathi hayi njalo mina create account umuntu ngisele friend request unblock but sihamba isikhathi sesibadala nje umuntu All in the nami past manje. yeah all in the past Okay. but then I didn't really expect it. So seeing him today, do you still feel like it's part of a bet or do you believe in manje ubusuboni effort ayifakile? I mean, I highly doubt ukuthi phela umfana ngikumconfirm ke sibone Yeah, umfana ngathenge lalela like why would he take up so much effort to find us so we can find you, pay for the dates, all of this just for him to be well fooling around umfana for so many years? angakuthengela ifoni ya 18,000 just for one night to be honest so Oh. angeke mfana but I was very very shocked but ukumbona ke But are you impressed though? I I can tell. Ngiyakubona ukuthi uyayi-avoid leyo part ukuthi ya umfana ngakuthengela ifoni 18,000 but I'm impressed though. oh Okay. So Sbo, when you feel ngathi into ezele la iphumelelile, what was the verdict? yeah
I-message yami ngidlulisile across. Yonke into engifuna ukuyenza le ukuthi ngimtshese. Ukuthi ngimtshese ngimthanda. Kade ngangisaba. Ngiyabonga abafethu ungisiza. Awuphinde futhi ngifuna ukwenza flash right? Ngiyabonga abafethu ungisiza. Ngiyabonga kakhulu kunina. You're welcome. It's a pleasure. So does this mean you guys are officially a couple or bengakafiki kulo part ukuthi ninika impendulo? Yo, ngave ngashisela lona. Ngizwa ngishawa luvalo, understand. Ngathi ngisathandweni ngidadaze wena ke loyo ngitshela. Ngizala ngobo. Zobe kuyithina ke sesithukisile. Thatha inkomo zami ngeyophanda. Lalela mase ngichithela ngizobuya kunina niyezwa njengokungifonela kwenu. Njengokufonela. So intervene. Ngizobuya. So nje Awangila. phela umuntu akakuchitheli ngajoli so nje ukuthi mase ngichithela that means you are officially a girlfriend. Ngakubamba. Ngishawa luvalo, understand. Engisemathandweni. Is that you? Can you relate? Ngabuza ngibukela. Ngabuza. Ngiyabonga. Nami ngishawa luvalo, understand. Ngaze ngalibamba-ke nje ikhandlela. And iwex iyangishisa mema emshadweni wethu. Wena uzoqala simema. Okay, so we are officially a couple, is that what we're saying? Yebo, yes. Yebo. Wow! Ngele ngikhalisa kwe-ambulance-ke mina. Wow! Wee! Isimo sami siyazi. Actually, how are you guys finding the food? Delicious. Very tasty, Very nje delicious. healthy. Out of 10, singaba points for improvement. 10 out of 10 Me for too. me. Me too, 10 of 10. Okay. This place is gorgeous. Kumnandi nje mfethu. Sikrend, ne? Good right. All right. So before I leave you, can you please, on the count of 3, nibuki camera, nisho kanye, since you guys are now one, nithi this is our next chapter. Nifake energy ke nje kucaca ukuthi nidlile and nisemathandweni and Yeah. in relationship entshantshana. Angifundi ukuthi nibe ningibhora. Are you guys ready? Yeah. Yes. Do you want a practice run? No. Or do you nail at the first? 1, 2, 3. Okay. 1, 10 2. manje? This is our next chapter. This is okay. Okay. Kumele nisho kanye ke ne? Okay. Right. Okay. 1, 2, 3, go. This is our next chapter. And that's on Percha. Thank you guys so much. Thank you ukuthi usibhalele usithembe. I'm so glad we were able to help you. Wa achieve a dream yakho because obviously you've been dreaming about it since high school. Yeah. Uyakwazi ukubekezela bhuti wami. Ngiyabonga kakhulu. Uyangibonisa ukuthi yazini uyakwazi ukubekezela ukuthi ngibambe lapho ngaze ngone. Ngiyabonga kakhulu. Gedewethu, thank you for coming and for giving us a chance. You didn't know why we called I you was here. shocked. Yes, we find out usufika, but regardless you made it. I appreciate it so much ukuthi ukwazi ukuhlonipha nje ungazi ukuthi ngibizele mhlambe bese kumoshela isikhathi but uvumile ukuthi ufike la. So thank you so much. All the best with uthando lwenu olusha. Ningimemeke mase sekuthungisa. Sowenza njani? Phela kongishiya ke enjoy angifuni ukulibe ngini crowd manje. Kube ngathi manje ngoba naphi mina mhlambe senginomona Sure. angina login. Siyabonga kakhulu. Thank you. Ngizwa ngishawa. Onion rings long. Date yami, jabule kakhulu mfethu. Ngi-happy into eyenzeke namhlanje. I-date yanamhlanje was an unexpected kodwa ke ihambe kahle. Engithande kakhulu ukuthi lo kade ngikufisa ukwazile ukwenzeka namhlanje. Ukwazile ukuphumelela. My highlight was first thing is bengazoba i-date. It's a phone call. And then how? Boom. High school. Schoolmates. Only to find out it's small, but Bengingathanda ukuthi umuntu wami angadlali ngami ngoba engibone ngifike la angayitshela ukuthi mhlawumbe ukuthi ngiyadlala mina ngizile ukuzodlala. Iyiqiniso lento enza la. abafana bethu anginene ukuthi uzokuthengela ibhanoyi ingekho i-airport azokuthengela ujantshi isitimela ujantshi ungekho. So I hope njoba eshilwa akabheji ngami nonkanyiso.
umuntu wami omusha ngifuna umtshela ukuthi ngizokuphatha kahle umuntu wami noma kuthiwa kwenzakalani ngizokuphatha kahle. As much as umuntu owasabayo abantu, as much as nami ngake ngacabanga ukuthi mhlambe uyi-player njengoba ebheje ngami, but he's consistent. He's consistent and uyayazi into ayifunayo. Mayifuna into uyayithola. Hey, i-ex yazama funeke yazi ukuthi sekhona mina manje. Yeah, imina umuntu oshaya isicathulo manje ayimi kancane. Ndoda mentsha wangithithela angizobuya ka next channel ngizobuya wangithithela sibo wangithithela. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. If you are seeing this, then it is your sign to go back to lo muntu owamfuna primary, lo muntu owamcrush high school, lo muntu owakuthena down enyuvesi, ubuyele kuyena uyomtshela ukuthi la amanzi amakhona asazophinda ahambe futhi ayiqhubekele. Others call it 2026, but on this show, in this house, we call it 2026 because this is the year where you fix things with your unresolved lover from the past. You saw it, Usbo showed you how it's done. So please, thatha my notes and follow suit. Umuntu wakho loyo, net nje i-timing ibingakovumi. So please, come through on the show, write to us. Ukuze nawe uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga usizakale ufane noSbo. Thank you so much for tuning in and for watching and being a part of I Have a Crush on You. This is Select Africa TV. Kama lami nguSinengwa kanene. But of course, i-VIP lasemhlabeni elifanele nawe gets to call me under my 2K. And guess what? Nami ngiyi-2K. Yindaba ucabanga ukuthi ngina-30. Jabula. I'll catch you again in the next episode next week. Same time, same place. When we officially make the next couple say, this is our next chapter. Because that is where we're at. 167 Florida Road. Come through, check it out. But let me love and leave you. See you next week, Tuesday, on the next one.